Zulu omnyama ondlela zimhlophe nginibingelela seliyoshona ilanga. Nibingelelwa Indlondlo eshaya imfengwane. Zingane zakwethu namhlanje nithake sibukene esinye isihloko esincike ihloni esengeke ngayithinta ngaphambilini. Sibuka isihloko sokukhuleka nokuzila ukudla. Ukuzila ukudla ingane zakwethu kuyinto eyenziwayo kakhulukazi ey'nkolweni zonke. Ayikho inkolo engiyazi kuthiwa inakho ukuzila ukudla. Mhlambe yesintu kodwa kuba khona ukulinda. Kube khona izinto ozizila sengikhuluma la ngokuzila ukudla kakhulukazi. Zingane zakwethu ukuzila ukudla uyothandaza kunezinto ofanele uziqaphele kuqala. Wazi ukuthi lento izohamba kanje ukuze into yakhe ilunge. Ukuzila ukudla zingane zakwethu into uqala uyilungiselela uvela uvuka ngakusasa ukuthi sengizila ukudla. Bese uthi ukuzila kwakho kuzoba impumelelo. Okokuqala uyiqaphela ukuthi ayikho into exabanisa noNkulunkulu oyenzayo noma oyenzile okudingeka ukuthi udlule enhlambulukweni kuyona. So mawuzozila ukudla kubalekile ukuthi uqala uyihlolisise kahle. Ubone ukuthi kuphi la kudinga khona ukuthi ngihlambuluke bese uyangena ke enkonzweni yakhe ukuzila ukudla. Okwesibili izingane zakwethu uyazilungiselela phela ukuthi uzolingwa ngesikhathi sokuzila ukudla. Ngoba mawuzila ukudla abantu bevele balingeke kube khona lokhu ukudla okuthandayo. Uma uthanda inyama mawuzozila ukudla inyama ivele ibe khona kanti wena uzilila udle ngaleso sikhathi. Okwesibili ke izingane zakwethu uzilungiselela nangokomoya ukuthi uzobhekana nempi. Ikakhulukazi uma uzozila ukudla uzoya entabeni othandazela entabeni noma ehlathini noma emanzini. Uthi uzobhekana nezimpi. Kungani uzobhekana nezimpi? Ingoba phela kunezinto osukuyifuna zokomoya. Eminye imimoya engafuni lezo zinto uzithole sokuba nemibango wekamoya ezovela empilweni yakho. Angikulinganisele nje izingane zakwethu. Uma uJesu ezila ukudla uSathane akayithandanga into eyenzakalayo. Kodwa wamlinda kwathi mase kuphelele izinsuku eziwu-40 ayizilile ukudla. Wabe sefika. Ukufika kaSathane okokuqala uthi uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuthi leli tshali beyisinkwa. Inkulunkulu esho uSathane la ithi wena uyindodana kaNkulunkulu manje prove ukuthi indodana kaNkulunkulu ngokuthi uzifide ngoba ulambile. So waphika kuJesu wathi kulotshiwe ukuthi umuntu akusinkwa soda ophila ngaso kepha amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Lalela kwesibili uma usethatha usesuku uSathane uyamthatha uthi uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse la phansi uwe ngoba uyalezile naye ezwini lakho uthi uyalezi ingelosi zakhe zikuthwale ungezwa qhuzu. So noSathane uyalazi iBhayibheli. So afuna ube prepared ngoba imimoya ingeza kuwe. Ikotisha ezwini ikuthathele eBhayibhelini lokuthi ulithembile. So ufuna ulazi kahle izwi ukuthi cha njoba ngiyozila ukudla ngizothuka sengiyenziswa imimoya izinto ezingenziwa ngoba ngizila ukudla. Kuyinto ekhona leyo. Asixwayisane lapho. Bese kuba okwesibili izingane zakwethu kunobungozi obunye bakhona uhambisana nokuzila ukudla. La ethi umuntu khona uyofuna umoya oyingcwele entabeni. Uma ungawazi umoya engcwele ukuthi wena uyofuna into enjani kuyingozi kuye entabeni ngoba uzoyithuka usuthola omunye umoya ozenze samoya engcwele ngenxa yokuthi awunayo indlela yokubona ukuthi umoya engcwele into enjani masifike kuwena uyithuka usungenwa imimoya ongayazi. So ubungozi obunjalo obukhona kakhulu impela ekuzileni ukudla. Kushle futhi nalapho sixwayisana. Zingane zakwethu njengoba ngeke ngasho ukuthi uyazihlolisisa ubone ayikho into exabanisa noNkulunkulu bese uyahamba kuyozila ukudla. Kunezinto futhi ufuna uzinake mangabe uzilile ukuthi lezo uyazenza awuvele uzile nje ukudla bese uyahlala ungathandaza afuna kube isikhashana kancane uhambe uyothandaza kancane ube nesikhathi sokuthandaza. Kungani kubaleka ukuthandaza ngoba vele usuke uyele ukuthandaza. Okwesibili zifundise ukulalela lento esuke izoshiwo kuwe. Umoya uyeza ukhulume nomuntu. Uma kukhulunywa kumoya abantu abaningi bayebethi ubozwe izwe libhadle ezulwini noma emkhathini cha ayikho into efana naleyo ngane zakwethu. Akwenzeki kanjalo. Uma ukukhuluma kuwena umoya angazi ngakuchaza kanjani kuba sengathi into uyayizindla kodwa kube umzindlo sukuhlukile ngoba kusuke ngeyona into sokuyicabanga futhi nezithombo zobuzibona ezifana nombono umbono singathi ucishe ufane nephupho uzokwazi ukubona izinto ezithile ukuthi kunento kanje kunento kanje kunento kanje namazwi ozobuwezwa ungawezwa kakhulu ngendlela kodwa usukuwezwa ekhulunywa engqondweni yakho noma emoyeni wakho uze cha akulona izwi lomuntu ophilayo ophile enyameni leli kepha izwi livela kumuntu ophile emaphakadeni kuzwakala kuyizwi laphakade busuyezwa cha kuyakhulunywa kumoya kuthiwa
kufanele ke ukuthi kusekhulunywa kwena ukulobe phansi uqaphele yonke into ekhulunyiwe ngoba ayikho into ekhulunywa kumoya ibe yize iphelele kanjalo. Bese kuba nendlela ke ngani zakuthi zokuzila ukudla engizothi nje qapho ngazo sidlule. Uma ubuka indlela zokuzila ukudla ingane zakwethu zehlukene. Kunendlela yokuqala yokuzila ukudla la uzila khona ukudla ungawaphuza amanzi, udle namanzi awaphuzi. Bakhona abayebethi bayebekwazi ukwenza izinsuku zifike ku7. Angisho lutho kulaba bakanjalo basuke benemizimba ehlukile. Kodwa unomzimba oyizacele njengowami. Ungeqe ensukwini ezintathu. Asikurecommend nabo odokotela bakurecommend weqe ensukwini ezintathu ngoba ungafa. Make koma izinso wozibonda ufana nobani. Awucabange kusentabeni somelwa izinto zentabeni uyobona wenza kanjani nawe. Isibhedlela ufika kanjani. Kodwa kunalobo bungozi uthi iziyoma izinso maye zoma kukhulu ukulungisa izinso. Bese kuba ile nhlobo yokuzila ukudla la khona kufanele uphuza amanzi kuphela. Uma uzophuza amanzi kuphela ungafinyelela ensukwini eziwu40. Kodwa nomzimba wakho afuna kuba ukuthi uphile kahle futhi ungabe umzimba ozace njengowami. Emzimbeni ofana nowami singasho sithi siyafika ku21 aseqi ngale. Sengeke ngeqa ke ku21 angizosho ukuthi ngafika kubani kodwa akuyona into engayirecommenda komunye umuntu kunobungozi ngabona ubungozi bakhona buba njani. Bese kuba khona le fasting yabathi abanye i-fasting kaDaniel lokudla ama-vegetables. Izingane zakwethu angiyazi lo fasting angaze ngayibamba futhi angiyexake ngayo. Bese kuba khona ke bayebethi abanye ikahle kumuntu oncelisayo mina ngisuke ngingancelisi. Izingane zakwethu enye into engizoyisho uma uzobamba i-fasting noma ngabe hlobo luni ngeke kufanele ngathi ungaqala ukuprepare kuseni nesikhathi esingangesonto noma amasonto amabili. Ugweme ukudla into enoshukela nokufaka amafutha emzimbeni ukuze kuflasheke yonke lento. Abanye ke bayebeze bethi chatha futhi uphalaze mawuzobamba fasting ukhipha inyongo. Kuyinkinga ukuzila ukudla unenyongo ngoba uzwa ngathi uzoshayeka phansi. Izinto ezikanjalo ingane zakwethu ezithayo sizibuke sibuka nje afishana ukuzila ukudla nokuthandaza. Sisazongena kule topic esijule ngezinto ezenzeka umuntu mayizilile ukuze ukwazi ukuqaphela izinto ezenzakalayo nezinto ezikhona kumoya ezididayo ngoba kunezinto esingasithi masizisho kwabanye bephike kodwa zikhona khona kumoya. Asidlule ingane zakwethu sibonge. Indlondlo shaya imfengwane le, tshela abangani bakho, usubscribe, ushaye no like, ushare le video. Sibonga kakhulu.